Africa TV update sawubona mbukeli, ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela igama lami nginguSinenhlahla. Kuba intokozo nenhlokomo yodwa ngesikhathi inkosi yabaThembu kadiboshiwe ubuyele ekhaya Dalindyebo ehlangana nowayengumongameli umnumzane uJacob Zuma emzini wakhe osenkandla. Noma singakaziwa izathu esenze inkosi yabaThembu ivakashele umnumzane uJacob Zuma, kodwa babukeke bekujabulela ukuhlangana. Kanti-ke nasey'nkundleni zokuxhumana kube indaba ekhulunywayo. Zibukele mbukeli amazwibela. Qhubekela phambili mbukeli. Kuphume izintombi, amabutho kanye namalungu omphakathi ukuyobungaza usuku lwempi laseSandlane khona laphaya endaweni yaseNquthu. Isilo umisizulu kaZwelithini isona esithule inkulumo. Sithe siyazi ukuthi lokho kwenzekayo kuyasilimaza isizwe ukubanga kwesihlalo sobukhosi ngoba isilo singumsamo wesizwe. Uthe kunedlenzane libamise kabi enkantolo yingakho bengena bephuma, kodwa uthe kuyamjabulisa futhi kimqinisa idolo ukubona amabutho ephume ngobuningi bawo. Uphinde wabonga kakhulu ibandla lakwaShembe ngokwakha isibaya sakwakhangela amankengana. Uthe ikhona okubalekile kakhulu. Uthe ukubeka ngokwesilungu ongokwasentshonalanga noma kungasenzekanga, kodwa ukufakwa esibayeni yikho akholelwa ukuthi kuphuthuma kakhulu ukuze kulunge imisamo yabantu bakwaZulu. Uthi ukubambezeleka kokugcotshwa kwakhe kubambezela imisamo yabantu bakwaZulu. Uqhubeke wancoma inkosi uButhelezi kokugijima naye ekubeni nangesikhathi kusengoyise wayesihlalweni wayegijima naye. Zibukele mbukeli okunye obekwenzeka. TV, Instagram @SelectAfricaTV kanye nako Facebook isatholakala ku-SelectAfricaTV. Ungakhohlwa uYouTube isikhona nakhona iSelectAfricaTV. Ulike, usubscribe, uphinde futhi ucommente sizwe nje umbono wakho. Mina nginguSinenhlahla. Kubo bonke abafundi baka-matric sithi nje halala kwabaphumelele. Uma ukuthi nawe awuphumelelanga, qhubeka uhambe uyofunda.